ukubingelela umphathi wohlelo bese simdletshe bingelele ibandla lonke lamaRoma Katolika Father Ntembe Mfundisi Apollo bingelele ingcezu zenkosi esuka ebandleni lamaLuthela. Ngiyafisa ukubingelela abafowethu nodadewethu nomama nobaba bakwamdaka omalume kwaNtombela. Mangibala abantu bakwamdaka ngibala bonke abantu bakwamdaka noDumsamsegani weMacingwane. Sirecognize onke amakhosikazi akwamdaka. Ngibingelela uMinister wamaphoyisa kuzwelonke ophinda abe yilungu lesigungu esiphezulu sikaKhongolose, ophinde abe umakhelwane wakithi kwaMdaka uMacingwane uhamba nomama Mthembeka. Bingelele uDeputy Minister of Labour Ningizimu Afrika umfowethu uJomo Sibiya. Ngaqinisekisa ukuthi kanayo iclub yakhona uthatha amandla kaJomo Biyela. MEC Agriculture kwaMadlopha ngimbona ngihleli ngapha, uyafuna ukumrecognize uhlele eduze uhleli ngakubo. Akafikanga kusho ukuthi bebembhala nje abantu beprotocol. Speaker of Provincial Legislature Comrade Day nawo wonke amalungu esishayamathetho KwaZulu-Natal, Somlomo uMkhanyakude umfowethu uMkhombo. Sengamukela Macingwane ukuthi hayi lensizwa ngeke iphinde ikhanye yakwaMkhombo. Ngithi kubumnyama bakhe phambisana nokuthi wayeni kumsebenzi wokuhlala ephakathi kwabantu noma esehlala eShemba akashintshile namanje lokho abanjalo. Onke amakhansela khona local, district ne local, phulu ka-ANC bonke manje nobheka imtolo ngoba igama likaBheki uzalichaza masiphuma la. Comrade uBheki Mtolo nobhala we-ANC KwaZulu-Natal, leadership ye-ANC kwi-region Comrade Thobelani ne-RWC yonke. Ngiyafuna uku-acknowledge Ndiyema izisebenzi zonke kahulumeni, kodwa ngime kwi-protocol e-establishiwe makhona ngibashiyana. Sihlela inkonzo kamama besivumelene ukuthi sihlela nebandla ukuthi koba amahora amathathu, uma esihlulile amahora amathathu koba amahora amathathu nesigamu. Kodwa saphinde savumelana ukuthi siyaqala inkonzo ngehora leshumi. Uhlelo lwethu lokuqala lwaluzoba sesontweni ngoba umama bewumuntu wenkonzo. Eyinsukwini ezintathu ezidlule bekunemvula enamandla lapha ekuhlaleni. Ekhaya kwaMdaka kungeneki kalula. Namhlanje ekuseni uma sesiphuma siyoqala inkonzo esontweni, imoto ebithwele umzimba kaMantombela ayikwazanga ukuphuma. Kwafuna kusetshenzwe isikhathi esidlula ku-45 minutes
ukuze sikwazi ukuqala umsebenzi. Ngakho ke siyafisa ukudlulisa amazwi okuxolisa qala inkonzo emveni kuka 45 minutes isikhathi esasisibekile. Namhlanje sizovalelisa kuwena Mantombela. Ngimi lapha ngimele bonke abantwana bakho, abazukulu nabo bonke abantu obathintile empilweni yakho. Ngimi lapho kumele nomndeni wakwaNtombela lapho uzalwa khona. Egameni labo bonke abantwana bakho, i-debate yokufaka abantwana bakamama ithatha isikhathi eside kakhulu ohlelweni. So bawo isikhombisa njengoba kubhaliwe, kodwa kube likhulu ukuvumelana ngokuthi bangaka abantwana bakamama. Ngoba uSisintombi okhulumela uyisibonelo sabantu esakhula sazi ukuthi odadewethu baningi nabanye ngeke sibabale. Eqinisweni sithi ama-last born kamama amabili, oVusanele noThandeka. Kodwa masingabala abantu esasazi ukuthi abantwana bakamama esikhule nje behlala ekhaya, ngeke sikwazi ukusho ukuthi babe bangaka abantwana bakamama. Umama usifundise ukumukela abantu, wasifundisa ukuyithoba, wasifundisa ukusebenza. Sasihlakula ushawu 11 emini, ngisho usufunda kwaNgqondonkulu akufake ensimini akuhlakulise nje ungamndaba zalutho. Usifundisa ukubekezela, wasifundisa ukupheka, wasifundisa ukwasha, wasifundisa ukuyihlanza. Kodwa wayeshayana kakhulu. Sasingayithandi kahle lento yakho ukushaya. Sake sathi sibeka amanzi nosiphelele, sene-Prama stove, manzi okuhlamba. Wayiphampa usiphelele i-Prama stove achitheka amanzi. Kwangabo 8 ebusuku. Wangena sezimbeve kitchen. Sathi ukubaleka. Manje ngoba ngangimdala nosiphelele ngamshiya. Ngezwe ngesilile emva kwami ukuthi bayibambile le ndoda. The rest is history. Kwafuna kodwa ngicela ngoba ngangeke ngibuye ngempela ekhaya ngalelo langa. Kwafuna phuma inqina yena angigcine ngoba wayenakho kokubili ukuqondisa nozwelo nokuthanda abantwana bakhe. Ngo-1984 in fact, uNozipho noBongani bahamba bayofunda eNkosi Yethu kwaNongoma. Uma besuka lapho uBongani wayofunda eBhekuzulu ngo-1986, ngoba ngangifunda standard 5. uBongani eBhekuzulu ngezathu engakwazi ukuyiqonda wabuya wasitshela nge-Radio Freedom. So mina noDumsani sa-exposewa embuthweni wesizwe uBongani. Wasitshela ngomzabalazo wenkululeko ephelele yinto kanjani. Ngoba kulesiya sikole bafundiswa, bathola ithuba lokulalela ebusuku i-Radio Freedom. Wayisho lensizwa wayebiza ngoNkunzi ayibafundisa loluda. Kusho ukuthi mina noDumsani sayithatha mawala lento.
ubongani umoderate sayithatha mawala thina noDumsana ngoba ayithuka nami sengithe bengangena eclassini nabafundi la ubaba efundisa khona sithi sifune imfuno zethu makutele kwemfundo zingasekho kwathola uDumsana wayehlala noThulani Mashaba endlini ekhaya beplan isiteleka ubabe uthisha omkhulu kusho ukuthi sayithatha mawala lento ngoba ubongani wayengasifundiselanga ukuthi sitelekele ngisho ubabe kodwa ngayikhathe inzima amacingwane la noma ngingabanga bikho udlame endaweni yakithi kodwa ikhona ikhathe ezayine tension enzima umama kwafuna intervene cabanga ukuthi kakhulukazi ngo-1993 uma umoya uphakama lapha endaweni sekusolakala ukuthi kakhulukazi mina noDumsana amakhandeti ayashisa wahlebela udadewethu noZipho ukuthi batshele behambe abafowenu sasekwanqonda enkulu sobabili umunye sengoye umunye se-UDW savuka ngebhasi umuntu obasahamba ngoba umama ese-intervenile ubaba wayengayithandi kahle lento yamakhandethu ayeshisa kodwa masibuya ngo-1997 saqhubeka la isigcine khona lokho kwamphatha kabi kakhulu ngoba wayebona ngazathi izimo zemmoya inyuka kakhulu endaweni kodwa uintervene kwakhe kwalekela ukuthi ubaba akwazi ukufunda ukuthi abantu bayaba nembono engafani wasesinika ithuba lokuthi siqhubeke nembono esasinayo kodwa ngibona into yamthobisayo kangcono ukuthi wathi ungena endlini kaDumsana wafica iphamgani phekombhede manje lephamgani akayitholanga kwamchunu Macima futhi akayitholanga kwaNgema Thokozana wayithola kule nsizwa okuthiwa umvemve uThulani kunene ngoba uyo wayephatha amaphamgani ngalezo sakwa kunamaphamgani ayephuma nelicense ibhalwe nje ukhongolose phamgani manje kwamthobisa mangibuka umama lokho ngoba base lukhulu uvalo ukuthi ngeke umzali ofuna ukufelwa zingane zakhe noma engasitshelanga sabona ukuthi ngathi imthobisile le lokufica lephamgani phekombhede wakho ngoba wabona ukuthi ushuthi khona indlela esiyivikela ngayo kodwa kwafuna sibize akhulume lolu daba lesi sigaba esingaka asibone empedeni walensizwe wasikhumbuza ukuthi usikhulise kanjani ngoba ekuzalweni kwethu ayikho into esasiyazi ngaphandle kwesonto umama usikhulise ngesonto cishe impilo yethu yonke saze sahlakanipha alikho ilanga esasingayi ngale esontweni makuyilanga lesonto eqinisweni sahamba ngisho imhlangano yamabizelo sithi sangifundisa nale ndoda hamba ke ngisachaza kodwa ke sahamba awubanga nje uthi umkhulu Macingwane thina sifika ngebufundisini kodwa sahamba so usikhulise ngothando kodwa indima eyini sizothi usikhulise ngokwazi ukumukela abanye abantu asihlali ke ekhaya thina siyafika manje besifika nje noma besifona kakhulu kodwa ngiyangubone kudadewethu noZipho ukuthi hayi lena yokulanda abantu iyaphumela ngayo udadewethu ngoba ufika ekhaya ujambukisisa lo mntwana lokubuso ngoba ngenzeka phela abafowethu bakhona mhlambe khona umlethile umntwana kodwa mawubukisisa ukuthi hayi angiboni inswembu kahle
kanti usayiqoqela ingane nje uNozipho wayibeka la ekhaya wayifaka esikoleni singiyala ekhaya manje ubuntu lobo if everything else ukuthi siphila kangakanani okunye kodwa if everything else umama sifundisa yona ubuntu and to intervene singayenza ibe ijoke le yokushisa kwale ndawo ngale yankati kodwa there were times where nathi safile ukuthi noma yini ngenzeka she intervened so sizothi kumama hambe kahle Mantombela hamba kahle Mpangazitha hamba kahle Magezana hamba kahle eNjojo Sotoba uze ezadla imini ngoba esabe imsebeyelana sikahle manje khona isifo abanye babethi-ke mabekhuluma ngalesi sifo ufuna nje siqwashisane ngaso kuthiwa i-dementia bethatha umhlala phansi umama wayena 62 years saqala ubona izimpawu zokuthi imemory sihambe imlahlekene ekseni masiyokhuleka esontweni umfundisi ulinganise ngokuthi wayekafaka imali eBhayibhelini mase kufuna nginikele uyoyicina impela ngisho esigqokweni akunjuza ubaba uyifake lapha eBhayibhelini those were signs okuhambe kwahamba at the age of 70 it became so severe especially makhamba baba emhlabeni so the last 7 years ngicabanga ukuthi kwazi bacollapse nengqondo ngoba wagcina engasafuna ukuvuka ngisho embhedeni so she fought for 7 years walwa until 2025 when she reached unyaka ka-8 Mtheko malume izolo ngeke ngikubize ngegama mina malume njengomculo ngiyaqala nokulizwa leli gama lakho malume awu sengokubuza mase sisekhaya ukuthi unegama kanti nje malume 2 years ago omalume baphenduka izintatane ngoba ugogo zalo mama washona neminyaka e107 so besikubona kumama lokho ukuthi umama bengenalutho in fact in 10 years beqala ukuphuma esibhedlela manje udokotela uthi esibhedlela hayi lento ebizwa ngo BP hypertension blood pressure akukho lutho angakusho nje udokotela uthi cha umsekhathele ukulala nje for 7 years kuyamenza umuntu akhathele kodwa ke she was 80 years of age so ma umbuka ubengahamba naye alandela ugogo wethu uMandlazi so siyafisa ukubonga uNkulunkulu ukusinike ithuba lokuba noMantombela the chapter has been closed sesivale the chapter kuNozipho she became a pillar yomndeni ngoba sathatha isinqumo sokuvusa imizi yobaba kwezinye indawo manje uNozipho walotsholo nje kwaphela washona umkhwenyana kodwa ayisasi ngamthandi kahle wena manje akasekho sasimjikjela ngamatshe lo yamfo may his soul rest in peace so naye kine show ngabe wahamba wayogana kanti uNkulunkulu necebo lakhe lokusinikeza i support structure ekhaya
So almost for 7 years mhlawumbe wathi kuyipaka impilo yakhe wafuna uvuke ekuseni njengoba bonke abantu ayetohweni abuye ntambama. In one of my engagement wangitshela ukuthi lento ekuthiwa ama-education manihamba nesikole akawahambi ngoba yena yakhe impilo ukuthi ufuna alale ekhaya zonke iy'nsuku for 7 years. So hence we must acknowledge that. Acknowledge nabantu bebebheka umama ikakhulukazi umama magama canda ke khona umbheke ngothando. Umephuma umama ngomhla ka 22 January noZipho ngifonele ekuseni siyamthatha simusa esibhedlela. U-anti ungitshela ukuthi ke ngokaNozipho kwaba nesiqiniseko ukuthi ngeke sabuya umama ngoba akazabe nalutho umama eyilalele nje lapha ekhaya until efika esibhedlela kuthiwa une-infection ephaphini kodwa within 7 days e-ICU baclearisha i-pneumonia. Kodwa wasitshela udokotela ukuthi ngoba besefunzwa bafike bamfaka kwi-system yokudlisa ngalendlela yabo. Usefuna ukumkhipha kwi-ICU amese medical ward ukuze amasajwe kahle akwazi ukuvula umlomo. Otherwise ufuna abuyele ekhaya ngoba kufuna sambe simdedele. We were sure ukuthi uzophuma ke esibhedlela abuye ekhaya ubuye ngendlela abuye ngayo. Siyamdedela umama ahambe ngokuthula hamba bangazitha uNkulunkulu akumukele akuthethelele amacala akho. Sitholisele bonke ongenzeka ukuthi endleleni impilo yakhe wabaxhoba amakhono. Asibonge kakhulu kubo bonke abazalwane abasisekelile ngalesi sikhathi, abasisekela ngenkhuleko, basisekela ngezinto ezibambekayo. Sibonge ibandla lama-Roma Katolika eminyakeni engaphezu kwesihlanu umama eselele phansi belifika ekhaya lizokwenza inkonzo. Sibonge abafundisi bebandla, sibonga amakhosi aseNdlunkulu ikakhulukazi asemKhanyabuthi, Khosi baseMdletsheni. Ngoba ukhona undunankulu la Somlomo emva kwakho uhleli noNgema. Macingwane uNgema kayona induna namanje. Thokozana. Reporter le ndaba. Ngoba kwakumzabalazo omkhulu sifuna uNgema uThokozana beyinduna. Usekhona inkosi ubonga. Manje sekhona enye inkosi. Ithi ayinankinga lenkosi kodwa uNgema ngasafuna ukuba induna. Manje yasikataza lento sikhulumile naye behleli naye ekhaya zonke lezi zinsuku ukuthi yasikataza lento ukuthi saze sahlanganisa imali yenkomo impela sifuna beyinduna mase livele ithuba akasafuna ukuba induna ngoba nathi besenze sibe nomngane nje oyinduna. Sibonga amakhosi aseNdlunkulu abeholwa inkosi yakwasiphakade abafike bezokhalela umndeni. Ingakho ngibalula wena Zondo ngoba kufuna niwageze amakhosi ngokuhambela umuzi kamagezane ezosikhalela. Siyabonga kuwe Macingwane nomndeni wonke. Siyazi isibayini sakaMchunu kuphukile ngokuthi umndeni wakaMdaka uhanjelwe. Siyabonga kumphathiswa kaKhokta ubaba uVile Nkosi Nhlabisa. Waye umngani kababa kahle kahle.
ngichaze Manxumalo wayemngani kaBaba uVF mina naye siyazana nje kodwa wayemngani kaBaba yena kodwa ubaba wathi uyofuna uVF aPaul bese hambile so sibone kuproper ngoba kayekanga ukulanda ethuma unjani ukuthi umndeni wakwaHlabisa ambushone la yakwaMkhize nayo kuphukile esibayeni sayo kuze kuphekezela umama khona insizwa yakwaMasinga ngapha emhlabi yalingana nayo kuphukile esibayeni sayo kuphekezela umama kukhona ukubonga bonke abantu abenza icontribution ngesikhathi imvulina mawala inhloso kwakuthi inkonzo izoba sesontweni endlini yakhe bese siza la senzela abantu bethola ukuphuzwayo ngoba ukumfihla ekhaya kuzoba umsebenzi womndeni uma kucaca ukuthi imvula inamawala for 3 days kwafuna izolo sithatha isinqumo sokuthola olunye uhlelo isikhathi esambile so ngiyafisa ukubonga intervention kaJomo Biyela nawe sibiya ngakubala Jomo Biyela sibiya ngenze ngaphatheka kabi ngoba besihlelela ekhaya ukuthi kube nale makhi nenye makhi wa intervene uJomo izolo ngoba mawuthole lo msebenzi nezindleko ziyaphakama ngibonga i-leadership yonke yasemkhanyakude somlomo obe nathi kuze kube manje ne-management yakho NEC of the ANC, the PEC, the REC Kombe Thobelano vele the REC ujwayele lapha ekhaya Kombe Thobelano kungenzeka khona engababalanga ababamba iqhaza elikhulu ekuhleleni inkonzo kaMama ngifuna ukusho ukuthi nonke nibalulekile nibamba iqhaza elikhulu sivumelane nodadewethu ebengithi mangimfonela ngithi kuye bengambingeleli noZipho ngiyenje unjani mama achaze kusofaka indaba zakhe kamuva akaxoxele engayeki sivumelane sengizomfonela ngimbuza ukuthi unjani wena noZipho sizothola indlela enye ezoba abathi ngesilungu it's a center of unity ngoba ukuthatha amagama akho macingwana umlayezo kaBulawayo kufuna sigcine ifamily united ngoba noma sinambona ngekho umama nobaba kodwa in spirit they are part of us so into esingakwazi ukuyenza ngalesi sikhathi to honor them is to stay united as a family ngalamazwi amafishane ngiyazi ukuthi angimenywanga nobhala kwi-RGC kusasa manje ungacabanga ukuthi bengenza i-overview la uhlala phansi ukhulume kakhulu bekufanele siwudlulise umlayezo wokubonga alikho igama Fata Ntembe ngoba kwaungani kaBaba yayesixaka udala umuntu yathi umngani kaBaba kanjani baba yemkhula khulile manje wangakabi ngaka nize nibolekane imoto manje alikho igama ngibala bonke abafundisi nezincedi zenkosi edlula ukubonga sizwana impela nawe kwazi imishengu nawe intuthuko hlengiliwe nganibala nonke into so ngeke ngikwazi ukulibiza nonke isifiso ngibone noceliwe Mashopho ufaka izibuko namhlanje khona nensizwa okuthiwa umntola yelizwe ukuthi iPakistan ikhona lapha
ngeke ngikwazi ukunibala nonke abazalwane nezihlobo zethu omakhelwane, kodwa igama engizalidlulisa ukuthi siyabonga. Siyathobeka kakhulu ukusingatha nangesupport enini sinike yona ngalesi sikhathi. Umfundisi uzasinikeza isibusiso, kodwa lokhu kusuka kithi ngaphakathi on behalf of a family ukuthi inkosi inibusise. Imemezelo bezithi ke uma bazobonana ke manje eduze, omunye ungapha omunye ungapha. Indawo ekhaya kwaMdaka ngenxa yesimo semvula ayikho kahle. Sicela ukuthi ke amalungu omndeni nabanye abambalwa kube yibona abasiphekezelayo nabafundisi. Ngamanye amazwi umsebenzi omkhulu wale nkonzo kamama uzawuphelela la sesewuqedela ekhaya. Siyabonga.